Ini, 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 phuma, gimme, gimme, gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Ini, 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 phuma, gimme, gimme, gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Phuma, gimme, phuma, gimme. Ini, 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 phuma, gimme, gimme, gimme. Phuma, gimme. Thatha ipiki nefosholo kimi, that's the only way you dig it. Ini, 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 phuma, gimme, gimme, gimme. Phuma, gimme. Abanye bayibamba ngokuthi okunogweja nofudu, clever le namba izokhuthu, sweet talk ngathi ugudu, ela bones kwabafetsha, middle finger kwabahleba. If the shoe fits wena cetshwa, siqamula insimba maketa laba bangitshela ngopapa nobu, mina ngusibiye phuma le kwaZulu, sadukile ngoba ubhema kakhulu ngathi King Kong izishaya isifuba. OD fiki abanye baminci. Wendoda, masuphuthuma kangaka. Kwenze njani? Ya wena mfana. Awuzwa yini? Ah, bhuti omdala, buza ukuthi manje nginaka indlela, bhuti omdala. Hayi, ngisala kulo mfana lo umxolisi, bhuti omdala, umfowenu lo asangibizile ukuthi sokhuluma noMtawungu nje. Xolisa, uyasangana yini ekhanda? Hayi. Uthi uwenzelani lokho? Hayi bo. Ngizokwazi lapho umuntu olala naye, simele ngabe wena uyazi ukuthi mhlawumbe ungibizelani. Mina ngazi umuntu owaziyo. Yo, yo, wazokhuluma namanje yes. Ah, bhuti omdala, Ukhulumela ngiyaxolisa. umbhede sezwani. Hayi, ngiyaxolisa. Hey wena mfana. Ah, bhuti omdala. Wazokhuluma nami amasimba yes sezwani. Ngiyaxolisa, bhuti omdala. Uthola amasimba lo mfana. Sekusukume shit. Inzani lo? Na into engiyifunayo ke kuwe mfana. Sitholele umbulali. Hayi lo mbhedo ongitshela wona lo. Hayi, ngiyakuzwa bro. Ya ukwenze lokho ngoba uyasazi thina ogatsheni adlala. Sazi thina. Sohlupheka sizohluphe lana. Le TV e ya bora. Abuti. Abuti. Nka kopa go botsisa. Kopa go botsisa. A ka bo tswa kae gae? Itse njani? A ka bo o tswa kae gae? Ekhaya. Ee, gae abuti. Hayi, thina la ekhaya siphuma e-KZN. KZN. Liyimsinga. Jaanong abuti na go siame, go siame. Wenze njani? Angeke phela ungisukele bese uyathula kanjani. Abuti na wa makatsa. Nka ga ona molao e le go nna o mpetseng fa. Ee, uyabona umlawo loyo? Anginamlawo mina. Mina. E ne leitlho la ka la jump. A na o mpetseng fa abuti? Ke go ntseng? Kunendoda la la ngaphandle. Ethunywe nguMtawungu ukuthi ngibulale. Motau abuti wa ka. Yena lo. Wenzani futhi wena nguMtawungu? Najola noma nenzani? Em abuti, a re tle mo. Nna go ba re Motau o batla go bolaiwa. Ya. Go tshepe. UMtawungu ufuna ukungibulala. A se ene abuti, a ka se go beele letsogo. Oh, ufuna ukubutshisha kanti ungibuza ukuthi ngiyakutshela ngithi ubhuti wakho ufuna ukungibulala. Uthi asiyena. Hayi ukuthi uyangicasula. O rometse motho a tlo bolaya wena. Ya. Abuti wena tshwanetse ka bo itšhilegale ka mo bolaile ke ntša. O le Ah, ha ya abuti wa ka. Ngabe ngibulale yini? Ee, wa nkutlwa abuti. E le gore Uyadelela wena. Yes. Wazodelela la emagcekeni ugatsheni wena. Ubani wena? Uzoye uzodelela la ekhaya. Ga ne ngwa tla etsang, wa tla nthunya? Awuyizwa lento Ee, engisho la. abuti, ke ntho e ke e buang. Kanti wena E le gore ke mang? E le gore ke mang? O batlang go go bolaya? UMtawungu. Anti uthini? O go bolaya yang a rometse motho abuti na ditaba tsa go ding ga go tšha tlhe. Yabona kuningi. Kuningi angikuzwa. UMtawungu uthuma umuntu ukuthi angibulale. Motho o ke UMtawungu mang? ufuna Motho o ke ukungibulala. mang? Tamati. Tamati. Uyamazi. Usebenzisana nobhuti wakho. Abuti wena mara nka o makgakganyana tlheng. Yazi uyawuphinda nomahaha. Wawuyenza lo mahaha la sinobhuti omdala. Yini kanti wena mina ungisabi mina. Hayi abuti ne ke sa lwane ne ke botsisa fela. Hey ungalingi. Sorry. Hawu, ngizicofela ifoni la ubhizi. Mele yena lo tamati la. Mele sobona ubhuti wakho namhlanje. E le gore le mmona Usangana. a etseng? Siyombona. Kumele naye naye azoguqa la. Le sa nkise ko ene le go matsapa ke. Eh, uyabona ke. Ey, awukahle. Awukahle sisi. Nna ke kgathetse dula me ke neng ke lefa. Mamela, lento le singayikhuluma. Re buang? Singayikhuluma lento E le gore ke ne sehlise re khuluma. imimoya. Angithi mina umuntu ngifuna umuntu ungayiwena. And then nna ke o mpetseng e 5 Ya, tsa tau. ya ngikufuna ngezinye indlela phela. Mina nawe singakhuluma indaba. Re bua eng? Hawu. Ke bua eng? Go tweng ke buang le ditsotsi mo? Hayi asibamele. Yazufa. Thole mnonjane, bathi uzomthole mnonjaneni, thole mnonjane, bathi uzomthole mnonjaneni, thole mnonjane, bathi uzomthole mnonjaneni, thole mnonjane. Themba lami likuwe bo. Mxolisi wena. Wena uyahlanya wena la ekhanda. Wena Yes, yes, yes. Wena mfana ungesangana la ekhanda wena. Wenze njani manje? Usuthathele ekhanda lakho elikhulu leli uyahamba kulesilima lesi siwumtawungu. Uyahlanya wena mfana. Mntana, ngithi ngiyolungisa le ndaba. Ulungisani? Indaba yona leyo kaRiri. Hey, lo mfana lo i i i i i i. Zwana umfana uqhamazelayo mina. Hey. Ngiyamthemba lo mfo, ngithi ngizohamba naye siyokhuluma nomxawu ukuthi kumele azi la emagcikeni azobheka. Lo mfana lo usanda kufika manje manje. Wena usuyamthemba. Ngiyamthemba. Uyamthemba. Ukuthi izolo. Nakho, nakho. Usethi izolo. Ngimbonile lo mfo. Angimzwanga kahle. Ah, buya bunyathi masikutshelile ukuthi izinto zakalavasi leziyami. Uthi sikuthembeke nobhuti omdala manginjalo. Wena lalela la wena. Wena you only communicate nathi wena. Hayi omunye umuntu ndoda. Ngiyanizwa bokhathi. Hayi bese uthi ngiyathanda ungilethela amavukane. Hey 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 hey. Phathi sikhathi mfana lo. Hey. Okay, bhuti omdala asingibele phambili ke. Usucasuka phela isimo sinje. Khuluma mxolisi uthini? Ngifuna phela manje sigadle lapha kumntana. Simane siqede ngoba Vele lapho kumele sigadle. Ngoba manje uyazi ukuthi siphethe uRiri. And akusana kubuyela emuva. Usakhuluma uRiri. Uphi? Uhambile ngisathi ngiyangena. Wenzani manje? Hawu ngifuna. Usufuna Mxolisi, Mxolisi, Mxolisi. Ey lo mfana lo angimazi lo mfana. Umfana uyisidomu kanjena mina yeye isidomu nangumfana. Ngithi ngizamile. Unako nonako usufuna uRiri manje. Mxolisi uyathanda ukubhekwa inkinga kube nenkinga. Wena mfana umfana lo kade ngagcina ukumbamba. No, ukubamba wena. Usuyahlanya manje. Sibhekene nenkinga wena. Ubhuti omdala. Ngisakutshela. Asiphume kuRiri. URiri ngiyadlala. Hayi. Kokusisi. Kokusisi. Manje phela unayo indaba la yakamtawungu. Umtawungu. Silungisa kanjani? Loya nje kumele simtshele ukuthi kahle kahle thina singogqatsheni thina. Hayi kodwa ngicabanga ukuthi indoda le lakho. Kodwa kanti wena uthi nakho wena. Eh nakho. Nakho eh. Nengulube bo. Ah ngiyanizwa wena. Hey madoda. Ngiyanizwa ngiyanizwa. Hey na umfana ezidakela Ah phela manje. ngiyanizwa ngiyanizwa ngiyanizwa. Wendoda uwe ozohlangana nomtawungu. Then siyafika thina. Siyakahle. Bese siyakahle. Naso. Lungi. Hayi. Sizwana nje. Hayi. Sizwana. Hayi bhuti omdala ngathi iqondile. Hlangene manje, hlangene. Iqondile. Siyakahle. Emang. Ana go ka tloa butwa mang? Ana na go ke nka bua kana go ka tloa butwa mang fa? Le go bolaiwa butwa mang fa? Wakho sibulala ukuthi wakho. Tsapa ke eng o mmolaya for eng? Nalo ke itsapa futhi. Hayi nalo itsapa. Ye wena uzokusitshela ngamatsapa-tsapa. O na le modumo. Hey siyabulala. Ah, ubhuti wakho si uyena Le go wa tsentsa mmolaya. Sabule ngamatsapa. Yini manje? Ke bone lona. Hey, uyaphinda ushaya so. Kanti wena ubani wena? Ana wa jwetsang, o mpolaye le ena. Awungiphi into, awungiphi insimbi bhuti omdala. Hey, awumakhe wena. Hayi bo. Mo tlogeleng. Kahleni, kahleni. Hey. Nehlanya kanti. Hawu, ngeke ngizophathwa yini ngidala ukuthi ngizongigibela emakhaya. Kwa wena ntombazana, asiqhamuka khona thina singamaZulu. Ntombazana ayisimeli thina masikhuluma, yes. Yes. Funa sebulala. Oh, thina sogatshe sokunquma nje. Mina akulandaba. Etsa thato o ntlogele wena. Etsa thato ya gago. Etsa thato Mina ya gago. sokunquma nje kwantombazana. Sokunquma mina yezo. Hayi wena ndoda wena ngathi ufakaza. Hey, yendoda. Uyafakaza indaba Sa mo tlogela, a accepte. Oh, Molisi. Usekwe. Mina ngiyakufuna uyangibamba kanje. Ufuna ufuna ngiqume. Hlapa buti. Mina ngizokuphahlaza ikhaya. Ntsha buti sibeye, sibeye. Sibeye. Ngeke, ngeke. Uxolisi. Uxolisi. Futhi umuntu nayo inkinga la. Hayi bo. Ngathi usuyafakaza lo indaba. Wena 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 usungokufaka. Wendoda, awusiphumele nami egcekeni. Ke tswa le yena. Uya. Ke tswa le yena. Uthwale kanjani? Awumfiki. Phansi wena. Ha. Wena futhi Uya kuphi? hlala phansi la. Urini mami? Bekufuni. Mina nawe phela. Ke be ke founa mang e? A ke go tshaba buti. A etse thato ya mo Uxolisi. tlogele. Ngeke siphathwe intombazane. Ngeke la kogatshe. Nthute ge, nthute nna ka go Uyabona, uyabona Mxolisi ngimenzeni. Ngimenzeni. Tshabe. Ngimenzeni Ke mina. bolaya buti wa ke. Khuluma wena, ngimenzeni. Abuti kopo tlogela go. Makumele sikubulale lokhu mina ngizokubulala mina anginandaba nawe ntombazane ngizokubulala mina. Hawu, bahlanya kanti. Hawu, wena uzothamba la. Ngisiketshanyana nje. Soyathamba. Bulala lento kumele si. Konke nomntawume. Le tlo tjha lona. Le tlo tjha le batsadi ba lona ba sa rutang molao. Hawu, kodwa hey, kade sayishisa inyama lokhu chokushaya wena sinadaba la. Ubhuti omdala la kumele sigadle la. Tshelile asigadle, sikhohlwa indaba zamantombazane. Lento le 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 le. Umdlalo lo. Hey, Thando. Hey, Thando. Hey, baba. Eh, kuhambani Ndebe? Mfethu, yabo uma unenkinga ngicela ungangifaki lapho ngoba nami nje nginenkinga esibhaya kabi. Eh, inkinga enjani manje futhi leyo nayo wena? Oh, ngithi uyacaba le ntwana le tamati mfethu. Yeah. Ya, le ntwana le ngifuna ikhothame futhi nayo la kimi uyayithola. And kahle kahle, njengoba ngisho kanje ngifuna kube ne-fight yamnayo ntwana uyayithola. Ya, kule fight le kumele kubukele ntwana umhlaba wonke nje bacaba. Eh, hayi wendoda mina nje ngicela ungiyeke ngamatamati. Yazi ubhizi uzongitshela ngamaveji, ungitshela ngetamati. Lingcono ngishiya izambane kunetamati. Hey. Ma amaveji angenaphi ka? Angithi igama lakhe lo muntu lona ka utamati sibali. Hey wendoda mina ngineyinkinga la ngeke ngamaveji. Hey, yazi ukuthi abantu abaningi ngibaphatheke kabi emoyeni yabo, baphatheke kabi. So nje ngineyinkinga kabi kabi nje mina. Hey, mina Brian angishongo ukuthi uphatha abantu kabi nani nani imoya yabo yathola. Ingene. Hey. Ah, ngiyabona manje bathi uphetheni la esikhwameni. Ah, sikhwama ka hayi kuleka ngithoxaka vele nami ana ngizokubona. Hey hey, ungabusabaleka wena. Ngiyazi ukuthi awumbulalanga uNdlovu. Ya, detective. Hey, Thando. Khona ufuna ungenzele khona. Yeah. Bathi nisebenzisana. Wena uhlangana phi? Uhlangana. Futhi uphetheni la esikhwameni? Ah, sikhwameni khuleka detective. Hayi leyo. Ah, don't worry. Ah, ngikutshela la. Don't worry. Ah, don't worry. Oh, ucabanga ukuthi uhlakaniphile namfana eh? Ah, kanjani? Uvula leso sikhwama njengamanje. Hayi, leyo. Hey, detective man, uthe kunento ofuna ukungitshela yona? Ya, ya, ya. Yewena mfana, nyamalala. Oh, sesifike nini manje lapha? Hey, ulinge nje kube khona umuntu ozowazi ngale ndaba le, ngale nto eyenzeke la uyezwa. Yokuthatha kubuyisele emaseleni. And ungacabanga ukuthi njengoba ungishile ngalela langa kuyophinda kwenzeke lokho. Ngeke kwenzeke mfana. Okay. Yeah, khuluma. Hlale phezulu. Khona into engifuna ukwenzele wena. Ngifuna uye lapha kwaMadlomo. Uyozama ukumhlabahlaba ngemibuzo nje. Uthola thole la. Yeke ndoda ngathi kuzothanda ukuthi kube nzinyana ngoba sike sathi ukukhilizisana ngokomoya lapha saphathana kabi kwaba nengxabano. So nje angicabangi ukuthi kuzoba into elula ukuthi ngiye lapha futhi ngiyomchukuluza ngifuna ukumphenya ngemibuzo. Lalela, lalela. Kubalulekile. Uyofuneka ukuthi uye lapha njengomuntu oxolisayo. Emva kwalokho uzohlala phezu kwemibuzo lo muntu umebhanga khona lokho angasitshela wona. Ngeke ngeke. Uyamazi kodwa wena uMadlomo ukuthi umuntu onjani. Yazi lento uyikhuluma ngathi usilula nje Lalela wena. ndoda, lalela. Khululeka. Lento le ilula man. Ufika nje lapho uyaxolisa man umdala nawe uzobona ukuthi uzomgoqa kanjani. Umuntu wesifazane lo esikhuluma ngaye la. Ngeke uzothi uhamba nezigebengu uzohlulwa umuntu wesifazane. Kodwa yenza njalo. Hayi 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 detective hayi ngeke. Lo msebenzi ongetheswa wona unzima kakhulu. Uzohlulwa yini? Uhamba nezigebengu ndoda. Uhamba Detective hayi ngeke. Ngizocela ukuthi ngibe indlela. Lento ozama ukungitshela yona njengamanje ngizozama ukuthi ngiyenze kodwa anginaso isiqiniseko sokuthi izokwenzeka. Umdala man Thandi. Yenza njalo man. Sawubona Madlomo. Sawubona Mxolisi. Yebo. Yebo. Kwangathi nje usemanzini. Yebo kunjalo Mxolisi. Kunzima kakhulu. Futhi nami angazi ukuthi ngizoyenza kanjani. Ngilahlekile ngayo yonke lento eyenzakalayo. Ya, impela kunzima. Kodwa mama mina ngila ngizonxusa ukubona unani. Unandi akasekho. Hayi bo Madlomo ngizama ukuthi njani. Ngizama ukuthi uNandi akasekho. Futhi ungaphinde ulibeke la emagcekeni. Madlomo ngizofuna ukuthi ukhumbule ukuthi nami ngiyingxenye yalomndeni. Elikababa siyalazi. And thina singogatsheni singakhona ukukusiza ukuba uthole isidumbu sikababa uMkhwanazi. Njengamanje ngila ngizonxusa ukubona uNandi. Hayi, njengoba ngishilo ukuthi uNandi ngeke uphinde umbone. Hayi mama ngathi awungizwa. Ngathi awungizwa ngathi ngingena kuyaphuma Madlomo. Hayi. Kahle kahle wena uqonga ukuthi ngiyakusaba nendodana. Hayi kulungile. Azi ukuthi ngila. Ithelile lakho. Lo qonga ukuthi ngiyamsaba. Yebo, yebo. Abanye bayibamba ngokuthi Ungilandelelani nje so. Pho kubalekile. Yebo, nangizwana nomuntu ongenza isilima. Ngihle kubani wena vele uthumile uthumile. Beba ngiyasho ngisangazi le ngisangazi ukukhuluma ngayo. Yazi uzokhuluma iqiniso namhlanje. Uzokhuluma iqiniso yazwana. Yazwana. Uyakomunye wena. Yewani. Asuka lo. Ungenaphi wena lana ndoda? Uzothi ngingenaphi wena. Ungenaphi wena? Uzothi ngingenaphi wena. Awubona ukuthi intombazane lo ibamba kanje uyahlanya. Inhle kuni udwadla vawe. Uyahlanya. Udwadla vawe. Awubona ukuthi intombazane lo ibamba kanje. Indoda. Yewani. Uzongisiza, uzongisiza, uzongisiza njengamanje, uzongisiza njengamanje. Uzoxolisa kule ntombazane njengamanje. Ngithi njengamanje. Jaxolisa wena sathane. Yazi nini nini ngizongijwayela amasimba niyezwana. Wena futhi angikwesabi mina ndoda uyezwana. Uyezwana. And futhi wena. Yabonga lesathali. Ngifuna kube ne fight yami nawe eflatini. Uma ungazange khona into ezokuthusa. Ecebile, acishe leyo phone. Lendoda. Ukhuluma ngani? Hayi phela ngiyazi ukuthi umntawungu lo akazi ukuthi wena sosebenzisana nalabafana bakaNdlovu. Uyayithola? And emaye kuzomela ube khona kule fair fight. Kuphoqelekile ukuthi wena ufike kule fight le ngoba uma ungafiki ndoda khona into ezokuthusa ngempela. Kahle kahle futhi okumele ukwazi ukuthi igazi lichitheke. Ngizokubona ke. Ubani utawungi vele? Ntwana phuma la ntwana, bheka ntwana, yazi mani ngiyashoda ntwana. Lapha endlini ntwana kunanix ntwana yokubambisa. Maye wena mawungangani noma i-50 ntwana ngithi ukubambisa plus ne-oledi alikho grand. Ngithi ukulibhayela izinto ezi-right ntwana. Manje ubona kusagula. Awumhambise esibhedlela. Ah mfana uyazi mos ukuthi le bhedlela lezi za-public ziyagcwala manje yabona. Umuntu uyoze afelele endleleni ngcono mfethu ngihlale naye la ngimtreat yabo. Ah mara yazini uzobiza bondumiso bazokuthi. Ah bantu uyabheda. Hawu tamati. Hayi asivaye hayi. Mina mara uyazi ukuthi lezi zinto lezi angikholelwa kuzo. Uletha ukuthula phezu kwalela khaya lakwaNdlovu, uNkulunkulu ongcwele mdala uzulu nomhlaba. Bonke-ke nobugebengu obukhona, omdeva, osiqwayi nonyoso nabo baqhele uNkulunkulu endleleni yethu yokulunga, uNkulunkulu wamandla. Somandla simema wena uNkulunkulu nakulesi khathi mdala uzomhlaba uqhelise yonke imoya emibi ekhona nathi esisingathile lapho uMadlomo abe nokuthula abe nokukhanya nathi sikhanyisele esandleni sakho somusa silethele ukuthula uNkulunkulu ongcwele somandla. Nabahola uNkulunkulu abantwana baka-Israyeli uNkulunkulu basuke eGibhithe indlu yobugqila uNkulunkulu ongcwele baze baye eKhenana uNkulunkulu phila namanje kumsa wakho nobuze bephakade. Amen. Amen. Waze wamuhle umkhuleko Ndumiso futhi nje ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi wangilethela nje abantu abafana nawe. I'm grateful. Hawu ngempela. Iqiniso Ndumiso. Eyi umoya wabuya wenyathi awukho kahle nje. Ngiyawuzwa nje nami emoyeni ukuthi ngathi uhlukana nami nje kancane kancane nje. Nawo ulaka lwakhe ngiluzwa nje liyavuka nje laphayana kwaMadlomo nje. Eish namanje nje ngathi nje singajula kakhulu emkhulekweni nje sinxuse nje kumvela inqaba ukuthi nathi asilwele nje empini ekhona nje zomoya ngoba eyi nami ngiyamuzwa nje kahle. Ubuya benyathi ngathi akanakuthula lapha ekhona nje njengamanje. Mina wangithusa Ndumiso. Nje ngiyacabanga nje uMamdlomo nje akaxhumananga nje ngokufa kwaMdlovu. Ana kudlula ibhasi angisezwanga kudlula umoya. Lesikhathi ngikhuluma nanga ngiduneneza kahle kahle. Wathula wahamba ngamangala usulapha esangweni. Uba ndoda kahle kahle la. Kahle kahle ikhanda lakho lagxabha labila kahle kugcwele amanzi lana kahle kahle. Ungena ngapha phuma ngapha. Awusezwa manje. Uba ndoda. Sofuna ukuba ndoda. Soyihloko namanje. Yathi empilweni yami mina njengamanje ngifuna nje mina abangani beqiniso. Yezwa. Ngiyaxolisa Ndumiso. Ndumiso mina nawe siyathandana. Hayi ukuthi singabangani. No hayi. Ulivale isango uma usuphuma yezwa. Ngoba phela ngiyazi ushukela soyanyuka vele njengamanje. Uvale isango uma usuphuma emagcekeni. Hey Thwala. Hey Ndumiso phuma ndoda yamadoda. Ndoda kwenzakalani? Wangivusa ebusuku ngilele kwenzakalani ndoda? Ndoda ngizokubona. Kunento engifuna sithi ukuyidingida. Imana lapho kancane yabo. Hlala phansi la. Ya ndoda yamadoda ngithi angizozehlisa la ngizoyithoba ngixolise mayelana nephutha elenzeka ngesonto eledlule. Ndoda ngiyaxolisa bengisilona iphutha lami ukuthi kwenzeke yonke lento eyenzeka ngesonto eledlule. Ngiyacela ukuthi ungixolele ayidlishiyela. Yobe. Bengesiyona inhloso yami. Jesu, Jesu. Uyahlanya, usufuna ukungibulala. Ufuna ukungikhipha umphefumulo. Ngicela yini lento oyenzayo manje? Ngenzeni kanti? Usanje lo mholi wethu unanga uNdlovu lana, wenza usibizela amaphoyisa lapho ohlobo. Yini inkinga? Angisazi ukuthi mina nginichazele kangakanani ukuthi akusiyimi obiza uHlophe ngalela langa. Angazi ukuthi ngichazele. Ulethwa yini pho? Ulethwa yini Hlophe lapha? Angazi ukuthi ubethe ulethwa yini uHlophe lapha. Sibadala masibangaka. Siyabona futhi ngamehlo thina. Ngeke usikhohlise sibadala kabi thina. Kanti Sizalwa ngesona. kuyiphutha yini ukuthi ngibulise umuntu omthetho? Kuyiphutha akusilona iphutha, iphutha ukuthi ube wayini lapha umuntu omthetho. Angazi ukuthi ubize ubani. Sanda sijonelwa uNdlovu lapha, umholi wethu omkhulu. Uyakwazi lokho nawe. Ayi angazi, angazi mina ukuthi kwenzekini. Ngizamile ukungichazela Konke nje vele kwazenzakala esithubeni nje. Akekho noyedwa ufuna ukunginaka nonke nivele nangishaya indiva. Singakunaka singakunaka nje uqamba ma. Mamela lana. Ngeke sodinga into eyodwa sizalwa ngizolo sibhadale ezwana. Futhi alikho neqile la ikhothe emhlanje. Hlala ukwazi lokuthi nawe lokufikele lakho loba linye. Mfethu, Loba linye. ngizamile ngazo zonke indlela ukuthi nonke ningilalele kodwa navele nangishaya indiva. Ngiyacela ukuthi ningixolele. Into esingamamela ku yini efunakalayo ukuthi simamele kuwe njengamanje ngoba ukhombile ukuthi nje uphixiphici uyimenemene awusafuneki futhi nakule support group seyoke ngikhulume nomadlomo le ukuthi wena nje awuthembekile nje njengamanje cela nje njengamanje nje ukuthi nje ungishayise ngomoya mfowami Usuyangilahla kanjalo nje. Kanjalo nje mfowami awake maningi nje ngizowakhuluma nje nawe njengamanje cela ungivumele. Yebo, ayidlishi yelo umntakalahla. Mfowami ngivusa ngilele njengamanje la cela nje uvalisanga uma usuphuma la. Kodwa Casulile ndoda nje, sengixolise kwanele futhi angazi ukuthi yini engingayenza ukuze wa ukuze ubone Ayikho into ongayenza. Ayikho into ongayenza. Ngabe qambela amanga, ngabe yakukhohlisa nje futhi. Ayikho into ongayenza njengamanje nje. Into ongayenza nje ucela uvalisane emva kwakho. Ngixolele. Ngixolele. Siyovalisana ngothando uma sophuma mfowami. Ho, sawulala. Usuyangilahla. Kalula kanjalo. Hamba kanjalo Thando, hamba kanjalo. Bahlupha nje Thando, sivusa silele bangafani. Bahlupha.